Akusamakho niyamukela kumakhosi onke TV. Ngicela uma nifuna ukuthwema amavidiyo, subscribe and like and share and follow phakathi kwekhasi. Namhlanje nisakhuluma naye Mkhuluphila. Ngizokhuluma namhlanje ngekilasi ezokhuluma ngey'ndiki engilethelwe abantu abadala ukuthi kufanele ngikhulume ngalo phakathi kwekhaya. Lokho engikuchaza nganze idlozi kusuke kuyisimo noma kusuke kuyizinto engibulela khona yithunya zami noma abantu abadala, ngoba siqhamuka imisamo engafani, uthole nendlela zokwenza ayifani. So ungangiblame uma ngiqhamuka, ngizochaza ngendlela engisuke ngibulelwa ngayo, ngoba ukhumbule lezi zinto lezi angizifundi ebhukwini. So ezinye zazo kufanele ngizidonse ngijule noma ngibulelwe izithunywa ney'dalwa zami. Ngicela ningibekezelele, ngiyazi ukuthi ngeke ningithande nonke, kodwa ngiyacela ukuthi ningibekezelele ngidlale le class ley'ndiki namhlanje ngoba lithanda ukuhluka kancane. Iy'ndiki ngokubulela kwasekhaya kuthiwa umoya noma imimoya, or it's a masculine spirit, okay, it's a male dominant spirit. So umoya abantu besilisa. Nawo iy'ndiki liyahlupha kakhulu nganze idlozi, ngoba iwona moya ohlukumeza isizukulwane, noma iwona moya oziveza kakhulu oba dominant ukundlula le eminye imoya ngokuhlukumezana. Why ngisho njalo? Ngicela uqhubeke ulalele la ukuthi ngithini khona uzokwazi uyizwe kahle le nto. Iy'ndiki umoya womuntu owashona, mhlawumbe washonela emgwaqeni ngenxa ye-accident, noma umuntu owasikhunga yena, noma umuntu owashonela emsebenzini mhlawumbe emayini, noma umuntu owasidubula, umuntu owasikhunga, noma umuntu owashonela entabeni, noma umuntu nje owashona kodwa uma eshona kangaba naso isizotha sokuthi afihlwe noma kube umuntu ozothunwa. Uyangizwa ukuthi azange kwenzeke konke lokho, kodwa kuyezwakala nje kuphela ukuthi washona, noma akungazwakali qobo ukuthi washona, bonakala ngumuntu useduka. So leyo moya ihambahambe ibe ibizwa ngamandiki, ngoba imoya engazange ithole isizotha sokufihlwa noma sokungcwatshwa. Yona le moya siyibiza ngamandiki, but more on a masculine spirit, imoya yabantu besilisa. Now le mimoya le yiziveze kwisizwe noma kwizizukulwane, noma baziveze kumntwana osuke ezaliwe phezu komndeni, ngoba le ndiki leli liwumoya ohamba uqubuke phezu kwesimo somndeni. Lo moya uziqubukela wona nganze idlozi ngesikhathi abathanda ngaso. Why le moya le iqubuka noma iqubuka kanjani kwesizwe noma kwizizukulwane? Lo moya lo kubheka ingane efuna izaleke, leyo ngane uthothi isuke ihamba nemimoya engaphezulu noma nemaspirit akusekhaya kubo umntwana, uthothi isohamba iziqubule khona izivukele kuyena. Le moya ihlupha kakhulu abantu laba sibabiza ngezangoma, noma uthothi uma wakho isangoma noma babakho inyanga, kodwa nje uthothi kunalesipho sasekhaya sokusebenza ngabantu. Le moya ngeke ihlale ingaqubuki lapho, ngoba vele amandiki ahamba avuke lapho ngesimo sokuthi kunefa phela lesimo saley'ngane uthothi iphiwa le mimoya, ngoba phela sisuke simbuleleliwe siphiwe izipho zalikubona ngesimo semimoya. Now le mimoya le nje ilinde ukuzaleka kwakho njengomzukulu noma njengengane, bese iyakuhlupha-ke. Kodwa ekuhlupheni kwakhona indiki la lifele ibe buhlungu khona, kuwumoya ovuka kuwena ngesimo sokuthi uzovela ngaleyo nto owafa ngayo noma owashona ngayo. For instance, uma ukuthi wena leli ndiki elihamba nawe yindiki elashonela ejele, vele ijele kuyinto yakho. Kuyenzeka indiki uthothi umuntu owashona ngesikhali, mhlawumbe wagwazwa noma wadutshulwa. Nawe wena mntana wedlozi umuntu ozobe uvukelwa isimo sesibhamu, isimo somese. Niyangizwa? Lapho usuke kuvela ukuthi wena umuntu ohamba aqubukelwe isimo sale ndiki. Ngifuna ukuchaza ezinye iy'mpawu ey'khombisa ukuthi wena uhamba nesimo sey'ndiki. Iy'ndiki ulibona ngani uma selivuka kuwena, seliziveza kuwena. Iy'ndiki akwenzeki lizifihle, ngoba iy'ndiki njengoba luwumoya ongazange ufihlwe, lisobala. Ingake ngithekena indiki umoya ongazange uthole isizotha sokuthi ufihlakale noma ungcwatshwe. Yingakho-ke that's the only reason lizivelele lona, ngoba vele phela lahamba lingazange kuhlanganwe ukuthi kube khona isizotha.
liyoziveza lona uba lakhe, ngoba ilona kuphela elingaziveza, ngoba ngeke likwazi ukuthi livele ngesimo okwenzeka ngaso. Yingakho-ke indiki liziveza. Why? What a man has, a man gives. Indiki alinaso isipho ezokunikeza sona noma inhlanhla ezokunikeza yona. Indiki liza ngesikhali, liza ngalento elahamba ngayo. Yingakho ufuna ubheke wena ukuthi indiki lakho lime kanjani. Uzobona manje ngalama-signs engizowabeka la ngaphansi. Isayini yokuqala engayisho uma umuntu wendiki unganakile noma ungaboni, ubona ngani? Emzimbeni wakho indiki lihlala khona. Isayini yokuqala lihlala emzimbeni wakho. Lenzeni emzimbeni wakho? Uzoba umuntu onamaqhubu noma onamathumba ebusweni. Alifihli phela indiki, liveza buqamama, kubonakale wonke umuntu, kubone wonke umuntu ukuthi uphethwe yini. Indiki uzobona ngelesani yokuqala ngisho, ubona ngamathumbu. Wena umuntu uzomilwa amathumbu nje, wahamba uyasibhedlela kufane phinde abuye futhi ulaphe iphinde libuyele futhi amaqhubu akho lawo amathumbu. Awazifihla, aziveza kuwena. Number 2, uzobona isayini ukuthi i-complexion yakho will become darker. Ubone uma kuthiwa ubukeka ngathi uyiphara, ubone iphara ngomuntu ongagezi, umuntu nje omnyama nje, uyabona ukuthi hhayi ngoba nje mathi uyazinakela kahle angaba right, kodwa wena uthi umuntu o-right, awulona iphara, kodwa iskin sakho siyakhombisa ukuthi khona inkinga onayo. Iskin sakho will become more darker. Indiki lelo. Sign number 3, indiki liyawudla umzimba. Why? What a man has, a man gives. Lidle egazini lakho uqobo. Yiko uzozibona umuntu oncipha kakhulu emzimbeni. Uma kuthiwa kuyabheka kuthiwa wawungengaka nje wena, mase liqala iziveza lona, umuntu oncipha kakhulu emzimbeni. Ngiyangizwa ngenze idlozi. So indiki liyahlupha-ke lapho ngani zamathongo. Enye isayini futhi yasi-4 yenza ukuthi ubone ukuthi indiki lime kanjani noma yilona into ekuhluphayo. Uyobona umbatha nomuntu wakini. Ngiyangizwa ngenzomsamo. Uyobumbatha nomuntu wakini ngokwephupho manje. Angithiwa navele umuntu wabantu abadala. Uyobona umbatha nomuntu wakini ngephupho. Umbatha ufike kuvuthondaba. Bakukhombisa lelo ndiki lelo noma abantu abadala ukuthi nanti indiki livuka kuwena. Lihlele emzimbeni wakho. Yingakho bezokuhlupha emzimbeni wakho. Niyezwa ngenze idlozi. So ngifuna amasayini ungawabalekeli, wazi ukuthi ya vele kunje. Omunye uzongena emajele, omunye uzohlushwa ama-relationship. Kanjani? Uma ukuthi umuntu wesimame wena, umuntu angakushada noma kulobole noma enze ini, kodwa ekugcineni uyashona. That's the saddest part of all. Ma umuntu wesimame, ubona bayashona abantu besilisa abafika kuwena. Noma uma umuntu wesilisa uthi uzama ukuthatha abantu besimame, bayashona abantu besimame. Ngoba khona isikhala esivela la. Futhi angiphathi uma umuntu wesimame, bayoshona nkosiyami abakhwenyana bethi bazama ukuvela kuwena bazolobona noma benzani, bashona. It's either accident, it's either umese, it's either ukudutshulwa, it's either ushona ugula. So indiki liyaziveza ngalezo mpawu lezi engisichazela. Niyezwa ngenze idlozi. Ijele liseduze kwakho, ummese useduze kwakho. Yiko nami ngoba umoya wangihlupha kakhulu lwengawunakile. Ngabona ngakho ukusondelelwa isimo sekhali. Why ngisho nje? Mina mase ngithola owami ubaba kuthiwa washona ngesikhali. Angimazi ubabami. Ngatshelwa. Ngitshelwa abazali bami, hayi ukuthi ngatshelwa inyanga noma umthandazi. Ngatshelwa abazali bami ukuthi ubabakho wena washona ngesikhali. Ngakubona lokho empilweni yami kuvuka isimo sekhali, kodwa ngizazi ukuthi angiyena umuntu onodlame nomuntu onochuku. Ngesimo soku-understand leso simo leso, ngawumuntu odlalela kude kuyi-crowd nasemathaveni. Nala kunabantu khona abaningi, ngangidlalela kude. Ngangenzela i-safety yami, kodwa I knew ukuthi it is not permanent. Namhlanje ngalilungisa indiki lami permanent. I'm living a good life in that regard. So ngenze idlozi indiki kumoya olungisekako wasekhaya. Ukukhumbula ukuthi awuthwaselwa lo moya, bangakukhohlisi. Angisho ukuthi ngilunge kakhulu. Kubalulekile kodwa ukulapha into ngolwazi
hhayi ulwazi oluthola ey'tradini, kodwa ulwazi oluthola kwisimo sikamoya noma umuntu ofundiswa yidalwa kancane kancane. Ngiyamthanda umuntu ofundiswa abantu abadala ngoba akaxhamazeli, noma into engayazi uyeyiyekele ayisebenzise ngolwazi idlozi limupha lona. Ngiyamthanda umuntu onjalo ngoba akaxhamazeli, uma engazi usuke engazi. Ngiyabonga nganze idlozi ukuthi ningilalele phakathi kwaleli khasi. Iy'ndiki ngicela ukuthi nifunde kabusha noma nifunde kahle noma nilalele kahle leli video engiyiqophelayo. Uthathe isikhathi sakho ungaxhamazeli, uyilalele, uthole, udonse futhi ujule ngale video, uphinde uyiphinde uyilalele kahle ngoba ijulile kuthi elakho indiki lime kanjani. Iy'ndiki-ke uma usulungiselile nganze umsamo kuye kuqhume umdiki. Yini-ke manje umdiki? Mase kuqhuma umdiki uma usulungisele iy'ndiki, umdiki kusuke kuhabantu bakini, nazo-ke sisakhuluma-ke manje, kusuke kuhabantu bakini uthothi ibona mhlambe noma isalukazi noma umkhulu othothi uyena ozowusebenza. Uzosenza ngayiphi indlela? It's either umuntu onesithunzi wayekhuleka noma uwumuntu ohamba nesimo somndawe. Sekuzodiphenda ukuthi lo mndawe lo ofuna ukuziveza lapho uqhuba kuwena hlobo luni lo mndawe. Kuyenzeka kube nomndawo uthatha umndawe uhamba nomnumzane, umndawo uhamba nani nenjiti le emeruma. Iyathandwa le njiti emeruni, umkhulu akakhuluma ngawo ngala, iyona evamise ukuvela kakhulu enganeni-ke uthothi uma ilungisa isimo sey'ndiki. Angisho ukuthi kuhlezi kunjalo, kudiphenda ukuthi umuntu umbethwe yimuphi umoya noma yimuphi umoya ohamba phambili. Yilapho-ke sebevela khona. Iy'ndiki uma usulungiselile liyahamba nganze idlozi, likushiya uphile impilo yakho, likushiya uphile impilo efuna ukuyiphile okuyimpilo yakho. Bese kuqubuka laba, lo qubukayo uzobe seziveza yena esesho ukuthi ufuna kwenzakaleni noma ikuphi akuphathele kona. Uma usulungisele indiki uyavela akutshele ukuthi ubani, uze ngani. Yila usuwazi khona ukuthi ngiphethwe usibanibani. Kubalulekile ukuthi indiki lakho ulibhekisise nganze idlozi, kuze uzazi ukuthi wena umbethwe ubani, ungahambi utshelwa abantu noma uhambe ukhohliswa abantu ukuthi wena nogogo nomkhulu. Cha, kulento yedlozi akuhambi kanjalo. Isidala funeka siziveze kuwena, ungahambi uzwa ngabantu. Njengomkhulu phila, umkhulu phila uyazazi ukuthi ubani, uyazazi umbethe ubani, uyazazi nje ubekhipha amavidiyo ubani usuyahamba phambili. Ngiyazi ubani usuke ehlola uma ngenza izinto, ngiyazi ubani olaphayo, ngiyabazi ngamagama abo ney'bongo zabo engangingazazi. So kubalulekile ukuthi get into in-depth information yabantu abadala khona uzokwazi ukuthi to function more on the spiritual life. Okay, ngiyabonga nganze idlozi, ibalulekile le information, lolwazi enginikeza lona namhlanje. Ngiyacela nilike lapho, nilike kakhulu, niphinde nisubscribe futhi kakhulu, sinamukele nibe baningi phakathi kweli khasi. Le video don't skip it, please make sure that you subscribe, ubhale nakama-comment section nganze idlozi soqala silalele yonke into eniyibika. Kodwa ngiyabonga kakhulu nje ngiyikhehle encane, ngithi akwande lapha enikhona. Makhosi amakhulu.